Sinobaba sengayo namhlanje lapho ethi unamazwi azolekelela kakhulu umuntu onenkinga othandweni. Baba sengayo. Yebo msakazi, ngibingelele iSouth Africa yonke namaphethelo. Kuyiqiniso msakazi. Abantu bayalimala kakhulu la othandweni ngezindlela yokuthini. Bayaebula inkinga yabo. Baebula inhliziyo. Bayikhombise umuntu engamfuni inhliziyo ibathe cha akusiye lo. Linda uthi wena hayi uye impela lona ngiyamfuna ngiyamfuna impela ethi inhliziyo cha akusiyi uthi wena uye izizigcina inhliziyo iebuleka uebule inhliziyo thathe lo muntu ekunikeze lo thando akuphonse ngalo phezulu wehle njalo uzuyogqoma lapha phansi so sala ubitoza la othandweni. Uma ukhuluma ngokuebula ngiyalizwa igama uqonda ukuthi is to able ne ukuvumela. Yebo msakazi. Wena inhliziyo iphikisa leyo nto wena bese uyayiphoqelela ukuthi kube yiko lokho ukebula. Inkinga yothando la South Africa ukebula. Bayaebula kakhulu msakazi. Kuyazwakala. Abayeke nje ukebula. Ngoba inhliziyo vele ayikufuni lokho. Inhliziyo yomsakazi iyona ezokukhombisa ukuthi cha lana ungamthanda lo ngoba lesikhathi ibhizi igazi impompa uyasuka wena uyayiphazamisa empompeni kwayo uyayiebula ke manje uyenzisa lokhu ekukhuza kuko futhi yona uthi uyimpela uthi wena uyimpela uthi I never met someone like ngazi kumethi ukuthi kunjani kodwa ke impela yithi esiphoqa inhliziyo ukuthi iebule lento lena engayifuni yona azwakele hayi ukebula